Kani? Yini manje? Yini sekhona oshonile yini? Awukhuluma phela nawe Sibongile uyangithusa. Kade nginomhlangano noNgobese. Yini? Oh, ufeyilile? Angazi Zama, angazi ngifeyilile noma ngifeyilanga. Awazi kanjani manje kanti akakhombisanga yini makho yakho? Cha, akaze ngikhombisa. Uthe angazi umsebenzi wami ufana nokaBusi. Ufana nokaBusi. Kanjani Sibongile? Shuthi phela sobabili sisola ngeplagiarism. Hayi ngeke. Oh, that has to be a mistake, right? Angazi Zama, angaze mina ngize ngubone umsebenzi kaBusi. Kodwa usisho ukuthi usabheka ukuthi ahlahle ubani okopela omunye. Mina ngiyazi angaze ngikopela umsebenzi wamuntu Zama. Angikaze Okay, mngani. Okay, lalela mhlawumbe ngakhuluma nawe Mr. Ngobese mawuthanda ngikuvouchele ngikutshele mina ukuthi ngibonile usebenza ngokukhandla wenza leya assignment. Wabona kanjalo? Ngiyafisa bekulula kanjalo Zama. Lapho cabanga uthena uNgobese angazi ukuthi umuntu ozotholakala ukuthi yena enotshetsha umsebenzi omunye ngaxoshwa ngisho uxoshwa ngingikwazi ukuxoshwa mina Zama. Emake awusho uke wamkhombisa mhlawumbe ubusa ama-ideas akho noma umsebenzi wakho? Ngasho kodwa ngiyaxolisa mngani ukusho lento njengamanje kodwa ngakutshela ongakuxwayisa ngale ntombazane ukuthi nje phone call fake. Buka ke manje. Hayi.